Kushuthi ubuhlalo kwakuyinto engangayinakile nje mangasho nje totally. Kodwa one day kwafika usisi wami eHlalembo, usisithandi, uThandiwe eshadele kaChamane odadewethu. Ukufika kwakhe wafika wangifundisa ukwakha ubuhlalo odoli. Kwakuyisikhathi isikhathi esasinhlwempu noma sasinhlwempu. Umuntu wayisokole kakhulu. Ngaqala ke ngafunda ukwakha omama nezingane. Shuthi ekuhambeni kwesikhathi wayelokesho nje usithanda ukuthi Buhle okufike nawe center ngoba ngiyakubona ukuthi unama design amaningi. Ngase ngiyacabanga kwangifikela nami ukuthi ake ngakhe something bese ngiyobona lapho center ngibona ukuthi ngizofika kube kanjani. Shuthi ke ngaqala lapho ngadidisa nje odoli bakhe. Bayakho odoli omama abanezinkehli. Mina ngase ngiyalokhunja ngaba i-designer labo mama nenkehli ngabafaka imbalo o black and orange, o green and black kanjalo. Ngathi mangifike center babona ukuthi hawu i-design kaThandiwe kodwa yaze yayinhle le kunalokhuyana kasithandwe bakuthanda. Ngase ngiqala ke lapho ukubona ukuthi ikhona indaba ekhona lebhlalweni esebasuthwini singaze singanakuthina kanti cha nje ngesandla nje ukuhlala phansi ucabange usebenzisa ingqondo uyakwazi ukubeka ukudla etafuleni ngezandla zakho hayi ngokuthi uyasizwa njalo uyacela. Kwahamba lapho ngase ngiba nemicabango nje eyayingifikela mangakho ubuhlalo like ngicabanga ukuthi yini engayakha enye different cause ngase ngibonile ukuthi lento le iyathanda ukuyishintsha impilo yami njalo mangile center ngibuya nemali ngiyakwazi ukuthenga ukudla ngisupport ekhaya izingane kanjalo. Ngacabanga ukuthi hayi one day ake ngakhe umama ophethe imbali. Umama nembali lo ngaqala nje ukwakha uwona lo engaqala ukwakha umama nembali ophethe imbali. Ngathi mangifika nawe center bawujabulela kakhulu. Ngaqala ke ngacabanga ama design emgexo ngoba imbali kwakuyinto esivele isiyakhiwa kakhulu kodwa ngacanga ukuthi ngakhe into ecezile nje. Umgexo wami awungafani neminye imigexo. Ngathi nje ngizowudesigna ngokuthi ube nezimbali ezinkulu esidini, ube idesign ehlukile. Kodwa eceleni bese uba nezimbali ezincane. Ngahamba ngayokhombisa lapha center. Bawujabulela kakhulu lo mgexo lo. Wayesethi uphola angakhe eminye imigexo kodwa ngembali eyahlukahlukene. Kwaba umsebenzi othanda ukuhamba ngempela. Wathi waqhubeka until ke kuze kube khona labo COVID abakhona. Wenhliziyo yami ngiyakhala. uThandiwe usisi wami Thandiwe Chamane. Ngingasho ngithi kwakuumuntu wesifazane owayegqaja kakhulu noma owayepowerful woman. Usisithandi ngingasho ukuthi ungifundisa ukuyimela kahle mawumuntu wesifazane ungadependeli kubantu noma mhlambe kumuntu wesilisa o ezintweni nje kodwa ungifundise kahle ukuyimela ngoba ukufika kwakhe nje nobuhlalo lokho kumina cause kwakumnyama kakhulu impilo yayithanda ukuthi ibe dark kodwa kwaba namapheji avulekayo waqala kwasa ngaqala ngabona ukuthi hayi ukuthi usungaze uyofesa kuphela noma uhamba ungqongqoza mhlambe emajadini ufuna ukwasha amawashini ungakwazi ukuthi ukwazi ukuzondla noma uyimela uyisupport wena ngokuthi usebenzise izandla nje zakho. Noma engasekho ke emhlabeni kodwa nje ngalokho nje wasebenza umsebenzi omkhulu
ngoba namhlanje engasekho, ngoba lokhu nje kuyimpande zakhe kusuka kuyena, noma kwangase ngiqhubeka-ke namanye amadizayini ami, kodwa nje uyena nje owaba umuntu owazivulela indlela eyempumelelweni nje ngokuthi sikwazi ukuphila. Ngeke ngize ngikufihle lokho. Wabamba iqhaza elikhulu empilweni yami. Ngiyabonga. Wenhliziyo yami ngiyakhala, awu wenhliziyo yami ngiyakhala.